Angakayizwa mina into ongibizele yona engisayizwile ukuthi awufundi. Ngilo ngizwa nje ungibizeleni kahle kahle. Angazi ngayibeka kanjani kodwa wangikholelisile. Hayi babazali unjani? Singehlele isehlo angangokuba. Hayibo. Hayi ayikho le. Unjani? Hayi ngibabazise wengane. Uyazi ukuthi lapha ekhaya sidonsa kanzima sithembele kuwe. Wena yini lo yenzayo? Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, anginibingelele, ngiphinde nginamukele kwa Black Life TV. It's me myself, uSibusiso Shabalala. Ugaqele emkonteni ontuze emntwini suka uswala kahla lensizwa madoda. Untombizi imqomo ebusungu obemini yisaba masokazi. Asikho ke lapho. La sikhona namhlanje ukuhlelo lakho lithanda kakhulu elithi sikhipha imfihlo. Uyazi ke nawe ukuthi mangivela ngihlezi ngifuna ulike, ucomment, ushare kuwena ukuze phela nami ngizokwazi ukuthi ngikunikeze amanye ama-episode. La eceleni kwami sivakashele umfowethu uthe kunemfihlo afisa ukuthi azosisherela yona. Ngiyakucela ukuthi la ukhona njengamanje unganyakazi, hlala unethezeke ngoba lento azoyikhuluma ngenzeka ukuthi kube into ezokusiza, into kade ofisa ukuyizwa. Mfowethu uyaphila? Yaphila futhi njani? Ngiyaphila mfowethu, ngisacela uzazise igama lakho nokuthi udabuka kuphi. Igama lami uThando Uxolo Zondo, udabuka eMsinga. Udabuka eMsinga? Yeah. Kunje umbhemu. Konzombhemu. Ngiyakuzwa mfethu, ngiyakuzwa. Ungangichazela mfethu ukuthi ukhule kanjani, uhlala nobani kanjani. Ukukhula nje kwami ngasho ukuthi ngikhule kahle. Ekukhuleni kwami kahle sengisho phela ngeyimfundiso phela. Okay. Njoba ngumuntu okhule ehlala nesalukazi. Right, okay. Okay, hayi ngibakhuliseka kahle abahlala nogogo. Yize kuthiwa ukhuliswa ugogo impela okulu disciplined. Yeah mfowethu, ngisacela ke manje usitshele kahle ukuthi uze ngani namhlanje, awubhodle nje uyiqale nje eqakaleni izoyikhipha ekhanda mntaka baba. Yeah. Hayi empeleni mntakamba ngithe ake ngibhalele lapha ekhaya ka Black Life TV. Kahle nginemfihlo sekuyisikhathi. Ngiphila nje naye. Kodwa ke namhlanje ngikhethe ukuthi angiqinge isibindi uzobhodla. Yeah. Kahle bhuti wami engumfundi. Funda nje le ekhongweni zemfundo ephakeme. Njengoba nawe ke bhuti wami wazi ukuthi uma uyingane ekhule isikhathi esiningi ihleli ekhaya. Kunomthetho ngoba phela singeke fihle. Mawukhule ekhaya eninomthetho kwafika isigaba la noma isikhathi engizothi kuphoqa ukuthi suka eduze kwehlo. Yeah. Nomzali okubhekile. Uma ufika emazweni uyayibona inkululeko. Yeah, ibona ukuthi ke manje ngiyakuzwa mfethu. Uyibona ke inkululeko isikhathi esiningi ke abamaningi amaphutha. Njoba nami engehlele nje kwenzekile ke bathi mangisuka ngekhona zemfundo ephakeme ngishiya ekhaya. Bathi mangifika ke khona kunabantu abasha, indawo intsha. Kwenzeka ke ukuthi bahlangana ke nabanye abafowethu. Khumbula ke phela mina ngikhulela ekhaya. Bese sincane isikhathi engisiphumayo thiwa
senkululekweni ngiya noma yilapho engithanda Uthanda khona ya. hayi uma ngihlala nabafethu ngasho ngathi hayi ngoba sengihlale nabafethu ngisiphathele bhuti so noma ilapho engifuna ukuya khona kwenzeka-ke bengeyena umuntu okhonze uphuzo oludakayo kodwa ngithe uma ngisuka ekhaya mangifika-ke le khonze imfundo ephakeme nami ngokudakwa inkululeko ngoba phela ngisho ukuthi uma ukhule ekhaya linomthetho Imithetho ya. isikhathi esiningi uhlezi Uvalelile. ubhayindwe imithetho Ya, imithetho. awukhona ukwenza Izinto, into eceleni okwenzekile-ke base ngiphume nami bengiqale inkululeko badudana-ke nabangani-ke sangena-ke ophuzweni khumbula-ke uphuzo ngabe nguwumuntu omusha kilo azoba maningi amaphutha Amaphutha ya. kwenzekile-ke ngathola-ke nami-ke ngihlangana-ke nabanye odade bangaphutha sibabe bathathu kodwa ukuhlangana kwami nabo iy'khawu behlukene yiye nje amahlandla abe mathathu khona endaweni yokucima ukoma nabafethu into ebiyenza bethi uthole ukuthi nami khona lapha sengizovusela umahlekisayo kwenzeke-ke gcine-ke nami uma ngithola sengimdonsela ngala ngihlala ngakhona kwenzeka-ke samphatha ngonye-ke nabo-ke labantu laba yize-ke amahlandla ebehlukene but inyanga ibiyi-one Okay. ngoba wangaphothisi besiphuma i-weekend ne-weekend kwenzeke kathathu so mangilala-ke nala bantu emva kwesikhathi esingangenyanga mangaphosisi wabe ngiqhumana-ke nje nabo ngathi phela uma usafika-ke endaweni uyeke-ke ujabulele-ke isimame khumbula phela ngoba siyabafana abancane Ya, uyafika nje kukhululekile. uma sihamba ngifika ngihlabana okokuqala siphinde sihambe Hlabana kwesibili awusuka nini? kube okwesithathu Ya. kanti phela ngoba ngishiye wathi inkululeko Ya. kwesinye isikhathi iyasenzisa izinto ekugcineni Ezingekho mase right. sibuka isiphetho sakhona sibona ukuthi ahlehle ngishayisile la kwenzeke-ke labantu laba emva kwesikhathi ngoba benginazo iy'nombolo zabo ukuthi sesiyaxoxa Ya. kwavela omunye wangibikela ukuthi ayikhona kunesimo akangasitholi kahle uke wavakasha-ke emtholampilo lana akathole khona ukuthi hayi ngeke uney'mpawu zomuntu othwele Hayibo. nami-ke ngibamangala ngangisamala ukuthi hawu kanjani into engizoyithini uma-ke siqhubeka-ke isikhathi ngoba lana laba bekushiyana ngey'nyanga bavela nje ukuthi omunye uzovela kule nyanga ababili bavela nelandelayo since kwabantu engixhumanayo nabo yangibikele-ke le nto nabo isitori siyefana and uma ithi ngiyabheka ngiyabala isikhathi no le nto le yacorresponda manje ngaba-ke nale mfihlo-ke le nto le ingidlila kangangoba ngize ngagcina ngithatha-ke isinqumo sokuthi angidrop out Okay. isimo sokuthi nami kumele ngithole okwamatoho After isigameko leso sesenzekile. ngizozama ukumelana naso lesimo esesingempethe kwenzekile-ke ngiphumile esikoleni umzali akazi Kwenzeka yonke lento nje umzali akazi. umzali akazi nami ngifihlile so manje thatha isinqumo sokuthi ngize la ngizobhoboka ngethemba lo ukuthi
mhlampe ngingasizakala kube nezaba engizozenza noma indlela zokuthi sithole umzali mhlambe ngizobhoboka ngoba lento le iyangidla iyinkinga-ke futhi into yey'ngane iy'ngane uma ikhona ikhaya iy'mpoqo ukuthi balisondelane nalo ngiyakuzwa ngizile-ke futhi la ku-Black Life TV ngethemba lokuthi uma ngifika la ngizosizakala ngiye ngibone-ke kwabanye bayafika bebhoboka ikhamba lihlale lingaphumi nalo lokubelapha nami ngithe ngingisa ngizobhoboka kumina ngizwe ukuthi yikuphi mhlawumbe engangiluleka ngakho iziphi yale ngangipha zona kule simo lesi ngoba ayi sithi ngaphe kwamandla manje ngiyabheka umzali uyadinga ukuthi esathi ukuze ezongenelela lapha angangenelela khona ngiyakuzwa bhuti wami njengoba usho nawe ukuthi ukubuke kwinkundla zokuxhumana nakhona komabonakude kude umsebenzi esiwenza ka-Black Life TV ufike endaweni e-right kakhulu mangingabuza nje uthi labantu laba obamithisile ubamithise ngenyanga ulale nabo ngenyanga eyodwa bonke inyanga eyodwa futhi okay mhlawumbe sekuyisikhathi esingakanani umama engazi ngalento sekuyisikhathi sona ngoba ukuhlala nala bantu laba okay bakumatch alright so okay ukuthi usuyekile ke manje usuyasebenza nakho lokho umama bengakwazi akakwazi yena nje uhlele emakhaya uyicabanga uyitshela ukuthi wena usafunda njengoba eyazi vele ukuthi uyafunda uthi ngisafunda ngoba emva kwalesimo lesi ngaba kuye nomuntu osezophusha izifundo online okay emakhaya ukhuliswa ugogo umama ebehlala kuphi yena ebengakhona lapha eThekwini ubengakhona la eThekwini alright so manje uzobhoboka kuyena kahle ngizobhoboka kuyena hayi ngicabanga ukuthi asingapholisa amaseko okay ngaphambi kokuthi ngiqhubeke umama umuntu kanjani ukuze sibe naye kuluma sesela umama umuntu ngasho ukuthi unomoya ophansi alright bukele Black Life TV sisaya kwi-ad break njengamanje ukubuya kwethu sobuya sesibuya naye umama ubafa kwazi ukuthi ambhobokele lemfihlo angibhobokela yona njengamanje ngiyakucela ke nawe la ukhona ukuthi ungasuki uhlale kanjalo asihambile siyabuya danko Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini abantu befakwa emanzini mahhala mekuthi uyazibona usuhlishwa imimoya izinto zakho azikulungeli mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu kuyobe kuhlangana ke workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM shuthi sekuseni lapho so okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport amaqanda awu6 ubisi 1 liter ibomvu bese kuba umqako so phumani ngobuningi benu nonke namukelekile ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali so i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748 kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala kahle insebenzo eyikhona ngithi ngibalela insebenzo yecala insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo mase kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage mase kuba insebenzo yokubethela yes zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini
ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhukhe ku-062 219 7748. Mbukele Black Life TV, sengibine ngabuya. Yazi-ke nawe ukuthi mangabe kunomuntu kumele simlande simlethe la. Siyahamba sibuye naye qathatha. Mina nongasendle sesifikile-ke. Mawami uyaphila? Ngiyaphila baba, unjani? Ngiyaphila. Wazi wamuhle mawami. Hawu, ngiyazibongela. Nasho nafana nobafo. Manje ngiyathuka ukuthi kwenzakalani. Kwenzakalani ngamizela kumakhamera. Hayi, angi-understand. Manje phela angizwisisi ukuthi yini ngempela. Yini ngempela. Kwenza ake ngizwe. Hayi, khululeka mama, uzochazeleka nje konke ngaphambi kokuthi siqhubeke siye lapho. Uzocela nje ukuthi uzazise kumbukelo we-Black Life. Okay, sanibonani. Imina uMakathanda Uxolo. Ya, ngisathukile nje. Kuthi kwenzakalani? Bafusa kahle. Hayi sakahle. Hayi. Mntaka baba, ngicabanga ukuthi utshele umama lemfihlo okade ungitshela yona. Ukhululeke nje. Uyichaze nje ekuqaleni uzoyikhipha ekugcineni. Yo. Qale ngixolise ngokuthi gcine usengenza isimo sokuthi nawe gcine usuthola usuku kumakhamera, kodwa-ke nami bengenziwa isimo kunzima ukuthi bengingahlala naso. Empeleni nginemfihlo. Imfihlo. Nginemfihlo. Kwaye engabe ngikade ngikwazisile. Kepha bengimadolonzi ukuthi ngikwazise. Nami uma ngibheka isisindo sayo, ngibuka ukuthi hayi nesisindo ixaka mina umnikazi. Engabeke iyokuxaka kuphi-ke ke? Ake ngizwe ngihlale kahle. Ya. Njengoba bengifunda. Ngibambe lapho. Njengoba ubufunda angisezwa ila ngilahleka khona. Ngicela ukuthi wehlise umoya. Ngizokubekela nje kahle. Inkulumo kusuka nokuhlala. Kwenzekile-ke uma ngifika ey'koleni zemfundo ephakeme. Angisakuzwa ukukhuphula izwi mfana. Kwenzekile uma ngifika ey'koleni zemfundo ephakeme. Nami ngathola ngisesimeni sokushomana nabangani. Kushomaneni kwami nabangani-ke gcine ngigaxela. Imhlolo. Ngizwe manje. Gaxela ngisafuna ukuthola ngoba sengizwile usafunda. Manje usuyagaxa. Chaza. Awungisheshisele. Waye ungibize kumakhamera vele. Ubungeke nje usuke la ufunda khona uze ekhaya ubike. Usumanje ufuna umhlaba wonke usibuke. Uyabukisa kodwa ngami umfana. Qhubeka ke ngilalela. Esikoleni. Okay. Ngiyashomana nabangani ngenza into ebheke eceleni. Ngoba ngisho ukuthi sidudane. Kodwa-ke ungixolele ungazi kuyafana nokungaboni. Esikoleni kangisafunda. Hayi. Ngiyalingwa yini mntana? Chaze. Kushuthi ugcine nini mntana esikolweni? Ake ngiqale ngizwe lapho. Ngoba phela unyaka uqala sihlanganisile thina ekhaya, sihlanganisela wena esikoleni. Njalo ngenyanga le mali efakwayo epataniswa la ekhaya iyakubani uma ungasafundi?
Ilokho ma Ilokho ukuthi kucacise namhlanje. Hayibo. Seyinesikhathi ma ngiyekile esikoleni. Hayi, ngisizeni. Uyeka yini ekuyekisayo abangani yini ungangitshela ukuthi usuhlala emgaqweni Lotho isimo engithole ngibakisi. hayibo Isimo engithole ngibakithi kwenzekile ke ma hayi mntana angakayizwa mina into ongibizele yona engisayizwile ukuthi awufundi ngilo ngizwa nje ungibizeleni kahle kahle yo angazi ngayibeka kanjani kodwa wangikholela isimo. hayi babazana unjani Sengehlela isehlo angakuba hayibo hayi ayikho le unjani ish hayi ngibabazise wengane uyazi ukuthi lapha ekhaya sidonsa kanzima sithembele kuwe wena yini lo yenzayo angithi uyazi ukuthi nomfowenu lo ofundayo osesemncane unethemba lokuthi ubhuti uzobe eqeda manje esikoleni wena wenzani okubhlungu kunakho konke uzongifeka emakhamereni hayibo uNkulunkulu yini yonke le ubona ukuthi awungisabi nje bongilethela bazokuvikela laba amakhamera phendula phela njengokungiletha kwakho la Enkulumeni yakho manje ngiyakuzwa uthi benihlanganisa ebese nimnike something ekupheleni kwenyanga. Bafo imali ade bekunikeza yona ekhaya uzama ukungitshela ukuthi iyona le kade niphuza nabangani bakho. yebo kunjalo. hayibo hayi wengane ufuna manje ngife ngibulawe iBP ngenxa yenqumo zakho engazazi uyithathaphi ngithini mina emphakathini ngibuko Ngoba ma ngishilo ukuthi ohambela sekumele engithathile ngidodene nabangani kube sekuba nokushayisa amaphutha bemaningi bengisho zona izinto ezikanje. hayini ucabangile kodwa ngani anifundiswe yini kanti ezikoleni ave kuthiwa kunale lesifundo kuthiwa yini LO phela nginengane encane efundayo iLO kanti nifundisani wengane ngiyazwisisa angifundanga ngaya lapha kuwena manje ngithi ngifuna wena usenze ngcono la ekhaya yena ndlela osibonga ngayo sizozondo le Yini bafike kwenzeka yini ekwenze wakhohlwa ukuthi kini bakubuka njengethemba labo wena bathembele kuwena wakhohlwa isimo sakini ake ngikubuze nje ngizame ukukhuluma nawe nje yangibulala ingane mhlawumbe eyenze wakhohlwa konke lokho ngifile ngifile Hayibo amaphutha ngoba ngingane nje sikhula ngawo uzophila ngeenqumo zakho mntana sifunde ngawo futhi hayi indoda izophila ngeenqumo zayo phila ngami hayi ngibika ngithini lento mina ngifika ngithini mina kuma wami hayi ngoba ngikwizile la hayi thema sengifica isimo uyibiza ngesimo ingane into embi kanga isimo yebo ingayimbi okwamanje kodwa into engenze ngezala nami sengicabangela imphefumulo ezayo ma 5 4 3 2 what's up kodwa
into engenze ngagcina ngizala bengicabangela imphefumulo ngoba ukuthi ayithi ifika isimo sesilungisekile Awubo. ngoba Umntwana mawuthi ucabangela imphefumulo usho kanjani? Angizwa. Akusiyingane yodwa. Mina ngilindele ukuthi kuzofika isisu somuntu oyedwa. Hayi uthulelani manje mntanami? Angithi wena ungilethile la. Sala usugonyuluka nje angazi. zintathu mayingane Hayibo. Hayi. Kahle kahle wena kusho ukuthi ungithumela ethuneni eli. Hayi awungithandi. anginjalo ba 3 weyingane. Ngibuzile ngathi usafunda kanti kunale subject ebizwa nge-LO nifundiswana. lixoshwa libhekile ma Liqhoshwa libhekile uxolo unede wasuka ekhaya wabona ukuthi awuhambe nawe angazi hayibo hayi mntanami uthi ngenze njani mina hayi awungicabangeli uyangazi ukuthi ngibambela amatoho lapha emaplazini yona le encane engithi hayi usiphoxile noma angisafuna ukuchaza sizohlangabezana ma benginefiso ukuthi sihlangabezana khona la ngibambe khona awunamanzi ebhutini yo ngiphuza kanti ngithulela amanzi. BP yami Uthanda uxolo uthe mayichaza ma uthi ukukhula kwakhe ukhule vele ekhaya ku strict umthetho uloguzela uqondile. So uthi mase sefika la eThekwini wahlangana nabangani kushuthi abangani abarongi bamfaka kulezi zinto njengokuqhuzuka ke njengengane. Uthi wazithola ke esewumuntu olala nentombazane waphinda futhi walala nenye intombazane wazi waqhuzuka wafika kulesimo. Uthi ke uthe esenza njalo wacabanga ukuthi ekhaya babheke mina and ngeke bakwazi ukuthi bazikhave zonke lezi indleko wase wayeka ke esikoleni wavela wathola umsebenzi ukuze ezokwazi ukuthi ayihlangabezele lezi ingane zontathu. Thanda uxolo ubungeke mntanami ubuye ekhaya umane wakhetha ukuthi ke manje uzongiveza nje umhlaba wonke ngoba nakho phela manje ngiyabonga ngoba nakho manje inkuliso okhuliswe ngayo uhamba nayo ungumntwana kodwa yini babhuti wami uthanda uxolo ukhuliswe ugogo angihlali mina naye ngenxa semo samatoho ngizela eThekwini uya esikoleni nje vele siyahlanganisa ngoba manje noma uyangilekelela ugogo wakhe uyangilekelela manje lokho akangitshela kona ebeyingane ekhuliswe ekhaya kuyakholwa angazi ngiphatheke kabi. Shothi ukuchaza kwakhe uthi yena uthema efika la eThekwini wabona izinto ezinhle angakazi azibone wabhayiziseka wazithola esekulesimo. Uthi ke ethe senze njalo wasaba waseke wayeka isikole wathola umsebenzi ezama phela nakhona uthula akutsheli uzama khona ukuthi akhavele lezi ingane lemphefumulo le ezayo. Umane nje wase ushiye yonke into phansi thanda uxolo kwenzeke kanjalo yazi ukuthi angibhunyele ngalamanzi kanhlisa umoya Yebo hayi kahle le ngane bhuti ifuna ukungibulala ngiphile hayi ngithandi kuyimanje nje kumele ngilanda amaphilisi engidla amaphilisi eBP kusho ukuthi bekuzwa yabona namhlanje ngizolala esibhedlela Cela uphuza amanzi mawahlisa umoya bafa. So amantombazane lawo usathandana nawo
So ufuna ukukhulisa iy'ngane nje zakho ngendlela eyiyona. Okay. Amantombazane uyawazi wona ukuthi awakuphi, usuke wahlangana mhlampe nabazali bawo kanje. Lutho bhuti. Maye. Angakazi. Ngoba ngishilo. Indlela esahlala nawo. Nahlanganele esikoleni. Oh, ake ngibhalanse la. Ngiyithole kahle le ndaba. Beniphuma la enihlala khona. Nihambe niyokucisha ukoma ngaphandle. Lamantombazane wawathola ngaphandle. Noma amantombazane avela khona la uhlala khona. Awangaphandle. Awangaphandle. Ukuhlala nje. Mkhuzeni. Yazi La ngaphandle lolu bhubhane olugcwele nje la ngaphandle ngoba akasekho awuyisabi lento okuthiwa ingculazi. Awuyisabi mntanami. Hayi mayisoma ukuthi niyakhona ngithi ngisuka la nimteste bakithi uze azazi. Bafuna umsebenzi kanjani. Phela impilo yakho uyimoshile mntanami angazi. Yabo amanzi mawachithwa phansi. Angazi akusabutheki. Usazoyilungisa kanjani impilo yakho? Yabona into engicasulayo kunakho konke ngiyakubona. 3 wonke. Ya kona isimo esinzima kakhulu, isimo esinzima kakhulu. Bafo umsebenzi umsebenzi kanjani? Kodwa uma ngingabeka ngibamba noma imuphi oqhamukayo ukuthi budget inhlanhla isavulekile ngoba nayi ngane ngibulala ngizoya thuleni sengisho ngoba lo msebenzi owenza uzokwazi ukuthi ukhave zonke le ndleko lezi izingane lezi ezizayo. Kodwa umsebenzi engiwenza ngoba akukhona ukuthi ngime ngomsebenzi owodwa. Miningi enginokuyenza. Uzokhaveka futhi. Futhi lishabalele thina iphupho lokuthi nathi sibe nengane egqokile. Nithi yini egraduateayo? Awusiphoqile ungiphoqile mntana. Manje uthinike ngesifiso zakho mama njengoba esho nje ukuthi befisa ukuthi ube ingane egqoka ijazi inezikho uthini ngalokho. So njengoba ususebenza njengamanje umuntu usazobuyela esikoleni noma umuntu nje usevele wakhohlwa isikole. Hawu. Hawu. Kutwami ngekhohlisa. Wase kunesimo esikanjena. Senganzima ukuthi ngibela esikoleni. Nanti ijoka. Hayi, akho joke, uyithwese wena mntanami. Ngisize ngento eyodwa. Ngisize ngento eyodwa. Kahle bese kunyaka wesithathu kulomntwana. Uyabona ukuthi ubesebuka kanje impumelelo. Mawungangisiza nje mntanami. Ukhokhe. Yabona ngenkathi nisalinde uNSFAS mawungangibuyisela lezo imali zami. Ezikhokhiwe. Hayi ukuthi wenze njani kanjani. Hayi indoda iphila ngeinqumo zayo. Mase zikhona ngoba ngumzali. Ngeke phela ngixosha. Kodwa mawungangisiza okaKhesari. Wena bafo le mali azifunayo uma ungamesela ukuzikhokhela kanjani? Ikhona indlela obungenza ngayo. Because njengamanje ubhlungu le mali ekade ezikhiphe efundisa wena. Ikhona indlela obungenza ngayo. Ngidla uphuthu namanzi. Bafo uma uyabuza la uthi unayo yini indlela wena yokuthi uzikhokhele zonke le mali azifunayo. Imali ekade bekusupporta ngazo since wena ubufunda. Kodwa kuzoba nzinyana ngoba nalana ngithuba ngibamba khona bese nginokuthi sengibekele le mphefumulo ezayo. Imphefumulo leza ukuthi ifika isimo singconywana. Ukuthi nami ngibamba kube ukuthi kukhona okuphathekayo abafikela kiko. Ma uthi njengoba umuza into esengicela ukuyibuza kuwena kuzongenza kanjani mase kuthiwa okay ke nayi seyifikile lemphefumulo mhlawumbe uma ngeke abe nankinga
yokuthi ahlale nayo into ekanjalo. Angisho ukuthi ngiyakuphoqa, sengiyayibuzela nje. Yazi bhuti wami, ngiphoxekile kakhulu. Fanele. Angifuni ungasho. Fanele. Kodwa futhi kube khona lento ethi ingane iyisibusiso. Angeke ngisasho lutho. Into ekumele nje mina ngiyenze ukuthi ngihambe ngikhulume nogogo. Sibonisane. Ngoba kona kubhlungu. Kunzima. Kodwa manje ihlazo lasendlini engathi uyabona leyo nto. Kodwa ke ma ethembisa into eyodwa. Esho ukuthi futhi angamtsheli. Mangabe ezongitshela la phambi komhlaba wonke njobe ekwazile ukuthi angilethe la azongitshela Yebo. Ngifuna ukuzwa ngaye ethi uyabuyela esikoleni angifuni ukuzwa lutho. Mangabe engitshela impendulo mhlawumbe engichazela into engiyizwayo. Mhlawumbe inhliziyo yami abomoya wami ungehla. Manje ngangitshela ukuthi ubuyele esikoleni. Izingane masezikhona ngeke ngisasho lutho. Bafo akwandele nombani lokushiya umama njengamanje ukunikeza ithuba lokuthi into afuna ukizwa kuwena ukuthi uyabuyela yini esikoleni noma kanjani. Futhi ngibonga kuma hambe ngatshela ukuthi manje sigcina sesifuma ngazo linye naye ngendlela nami mangibheka indlela engimbikele ngayo enkulumo esimeni sokuthi gcine naye khezela inhliziyo ngoba kuyifiso zakhe zoqhubeka ngibuyele esikoleni izeke sekuzoba ukuthi angisangeni full time sengizothi qwa lokho kubizwa part time. Oh, part time. Okay. Okay. Cabanga ukuthi ngingakwenza lokho ngeke kwasokolisa. Okay. Into enhle kakhulu leyo because into esesiyenza manje sifuna ukuthi iphupho isifiso sika mama nogogo sokuthi wena igcineni ube ile ngane kade befisa ukuthi ube yiyona. Iyona ndlela eright ukuthi ubuyele esikoleni. Iyona ndlela eright ukuthi ubuyele esikoleni. Yebo ulenzile lephutha. Walithola futhi elinye ithuba kumama wakwazi ukuthi uzokwazi ukuthi akugadele izingane vele izingane ezimphefumulo engenacala. Ngiyacela bafo ukuthi wenze kanjalo ubuyele esikoleni wenze izinto ngendlela eright. Uyafunda ngala uyasebenza ngala. Ngiyathembisa. Ngisacela utshelo obukele emakhaya obhuti abangangathi nawe ukuthi ungathini kuyena ngalesimo. Kubafethu ababukela abasebancane abakuleli singa lethu ebengingakusho kibo ukuthi uma sekwenzekile baphuma phakathi kwekhaya bengakhohlwa inqubo yemuva sengisho indlela yokuphila abakhuliswe ngayo ekhaya uma sebesemasini ngoba ziningi iy'nkinga abangathi babebhekana nazo kwesinye isikhathi thola babhekana nazo sezingaphezu kwamandla engingakusho nje ukuthi size singakhohlwa iy'mfundiso zasekhaya. Ngiyakuzwa mfowethu. Ma siyabonga kakhulu. Ngiyabonga bhuti wami. Siyabonga yebo kunzima ma. Akuyena nayinoma umuphi umzalo bengavele nje athi nje hayi kanje. Ngiyabonga nje kakhulu ma ukunderstanda kwakho nokuthando lakho for ingane yakho nemphefumulo le ezayo. Akukho futhi okunye. Nanongagive up nje ukuthi awufu ingane yakho ufuna uyazi wenza ingane yakho ufuna iphelele kephi. Awinjalo ngithi ke kuthiwa iphupho lomuntu alife saphila. Yebo kona ngiphoxekile. Njenge Black Life sizokwazi ukuthi siqinisekise ukuthi uyaqhubeka uyafunda.
Uyaqhubeka futhi uyafunda uyafunda lokhu uze part time. Hayi Into efana naleyo. ngiyabonga. Awu ngiyabonga nithi nini? Black Life TV. Oh Black, hayi ngiyabonga kakhulu nokuthi nje ngize ngazi. Kusho ukuthi mina bengizogcina ngingazi lutho. Yebo. Hey, cha, ingane ngiyabonga bhuti. Yebo. Amaphutha ayenzeka empilweni uhamba uqhuzuke. Hayi, hayi, ngiyabonga. Siyabonga nje kakhulu ma. Ngiyabonga. Bukele Black Life TV, siyabonga kakhulu isineke sakho ukusibukela nokusipha isikhathi sakho. Kubalekile njengomuntu ukuthi ube neqiniso kuwena. Uthi nayi noma ususemazweni, it's either uyafunda noma uyasebenza, ukhumbule emuva. Ukhumbule ukuthi uphuma ekhaya kanjani, ungaphiki nomunye umuntu. Ngeke uze uphike nomuntu omfica emakudeni, awuyazi ibackground yakhe, awumazi ukuthi uthembele kephi. Wena khumbula ukuthi usuka kephi. Kini babheke wena yonke leyo nto leyo ungaze uzithole usungena emaphutheni ongeke uzukwazi ukuthi uwalungise uma sekufika esiphethelweni. Siyabonga kakhulu ngothando lakho. Sophinde sibuye futhi namanye ama-episode ngokulandelayo. Siyabonga kakhulu. Ube nosuku oluhle. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black